khona lapha kwincwadi yabaseRoma chapter number 12 verse number 2 kuphela. Uthi ningalingisile lizwe kodwa niguqulwe isimo sokwenziwa ibentsha inhliziyo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Hallelujah. Ilokhu ke bazalana okuhlela enhlizweni yakho ukuthi Timothy ithanda indlela ayiqala ngayo. Timothy. Hallelujah. Zomncenga Timothy ngiyakuncenga. Londa lokho kubekwe kuwe. Hallelujah. Londa lokho kubekwe kuwe. Hallelujah. Timothy. Hallelujah. Angazi noma bakhona no Timothy besikhathi. Hallelujah. Ngizosho nje njalo namhlanje ebusuku ukuthi Timothy londa lokho kubekwe kuwe. Ugwema ukukhuluma kuyize nokuphikisa. Hallelujah. Timothy. Khuluma nje kafishane bese ngihlala phansi. Ngizokhuluma nebandla noma ngizokhuluma nomuntu. Uthi londa lokho kubekwe kuwe. Hallelujah. Uyazi ukuthi kunezinto noma kunezikhathi noma kunezimo ebengafanele ukuba ungene kuzo. Kodwa ungena ngenxa yokuthi uhlulwe ukulonda into ebekwe kuwe. Angazi noma ngingathi it was a lack of understanding yento ebekwe kuwe. Ngakho ngithi mina qonda understand into ebekwe kuwe, understand the value yento ebekwe kuwe. Ngoba if you come to understand the value yento ebekwe kuwe, izokwenza ukuthi ukulwela ukulahlekelwa yiyo. Usumuntu ethi mina ukukholwa kwami ngeke ngize ngidlale ngakho. Ngoba ngakuthola bunzimeni. Umuzwe ethi ngangilahlekelwe ikhona konke ekwakubizwa ngegama lami ngathola le. Ingakho umuzwe ethi mayihlabelela athi kanti yini le ngayithola. Athi ngayithola ehlane lento ngangilusile. Uthi kodwa selokhu ngathola lento noma ngangayi understand kodwa konke ngiyibona ngalento selokhu ngathola yona. Selokhu ngathola yona khona into eshintsha empilweni yakho. Londa lento ebekwe kuwe. Hallelujah. Uyazi nenza ukuthi singakwazi ukuyilonda into ebekwe kithi. Ilento yokufuna ukuhambisana neningi. Abangani bami bayenzi lento. Ngakho kufanele ngihambe nabo kufane ukuze ngikwazi ukuthi nami ngifithe kubona. Kanti ngalesikhathi ufithe ulahlekelwa into ebekwe kuwe. Ngoba kubona bonke abantu ekufanele ngabe uyafitha kubona. Kukhona abantu athi mawuzothi mawufika kubona uze ukuthi noma nenkulumo ayihlangane. Ingakhona into ebekwe kuwe. Once lento wayivikela izothi la uhamba khona ithi no not kule ndawo. Bathi bayayiveza inkulumo ithi no not this time. Ngoba uthi gwema khuluma kuyize. Hallelujah. Namhlanje bathi abantu mabekhuluma ngabazalwane bakhulume ngayo yonke into abayithanda ngenxa yokuthi sihlulwe ukulonda into eyabekwa kithi. Sahlulwa ukugwema ukukhuluma kuyize kodwa sitholakale kuyimbutho zabagxeki. Sitholakale la kukhulunywa khona izinto ezingasidingi. Hallelujah. Umuntu engumzalwane kodwa umthole kuleyo ndawo. Afika umuntu ezoba ngumzalwane ngesonto. Kodwa kwezinye izinsuku uyahluleka kuyilonda lento ilondeka ngesonto. Kanti lento ifuna umuntu ozoyilonda nangomsombuluko. Uyilonde noma uhamba la uhamba khona. Uthi noma sowufika Inkosi yami introduce izinto uthi khonke ngiyilondile. Uthi uyafika uthi wasenza ngalendlela uthi khona le ngiyilondile. Timothy ulonda lento ebekwe kuwe. Ugwema ukukhuluma kuyize.
kukhona amadoda akayilonda into kaNkulunkulu athe thunjiwe. Lithi iBhayibheli banikeza isidlo senkosi banikezwa amawayini. Kwasho ukuthi khona lento ekumele bayilonde. Bathi inkosi siyacela masiniki lokhu kudla thina. Sicela usinike imifino. Usinikeze namanzi. Ungasinikeza izinto ngoba khona izinto esothi masiyithatha sizemukela bese zilimaza lento elakithi. Ngakasiza ukwazi lento ngizoyivikela ngakho konke enginakho makubiza ukuthi ngingadli kulungile. iBhayibheli anqaba lamadoda athi sizokwazi ukuyidla lento. Siyayibona yinhle yahalisa ngoba ezinye izinto zinhle emehlweni enyama. Kodwa isiphetho sazo kungukufa. Ngoba siyobonakala izinhle ihalisa. Awuzwa abanye abantu besiya kuzo nawe uhamba nabo noma wawukhula nabo beya nawe ufuna ukuya. Kanti isiphetho sazo kungukufa.